Bafowethu nonke ngiyacela bafowethu ngiyacela siqhubeni namavoti sawusebenza nje mhlambe ngithi zimbili uma ngaphosisi kuvalwe ngicela nihlabe namavoti ngempela uthumela lapha ingoma uthumela lapha ke ku 3366 siyacela bafowethu nishaye kanjalo isikhathi seyindaba nje asinaso bafowethu sinesikhathi sokuthi nivote ngoba unyaka uzohlukana impela unyaka so ke ungahlukana kahle unyaka uvotile ngiyabonga kakhulu bafowethu Bonakele kuseyiyo leyo ndaba ye-top 10 yoKhozi FM ingoma ezohlukanisa unyaka hayi sekucacile uMaskandi ozohlukanisa unyaka